Land. Nami sengisho amagama futhi Hayi sengiyamaketha. khululeka. So udlula ufike eBoom 3 kwakuthiwa isesigangeni. Ngiyakhumbula esigangeni. Yabo lapha esigangeni i-outtime khona i-outtime yakamlotsho uNesi. Yathi indoda kunendawo la ziyahephena lapha ngithi vele ngibhorekile mfethu angazi umuntu la asambeni siyakhona. Mangifika laphana ayi ngizwe ukuthi hey man ziyabuya la yabo. Ayi ngivele ngithi yazini la uthi nje ngithatha i-pride yami ngibeke eceleni. Kwakhona umjida abathi umzwezwe. Umzezwe ngiyamazi kakhulu. Umzwezwe. Kwadlala yena ngalelo langa. And then ngifike ngiye kuyena ngithi out yami igama lami ngu-Andile Shanda ngibuye eThekwini I'm a DJ. Ngathanda ukuthi sijwayelane because umuntu vele nje umusic ngikuwona. Yazi angazi nami ukuthi umzwezwe wangitrusta kangaka. Wavela athi hayi yazini buya kusasa. Uma ngibuya ngakusasa yafika kanti bese ngifike ngakusasa. Sekukhona uNdade ngalelo la. Yezwa lona. Ayi avele umzwezwe naye vele ashaye enye irisk ongazi uyibona vele angifake kwi-peak hour ndoda. La abantu vele sezithi khona kanje yabo. Yazi mina ngithi angibshayile. Thatha isibindi. Ngishayile ndoda strong. Thatha isibindi phela ngoba abantu la angibazi. Avele ngathi hayi man hayi suka azishe. I remember this was uNdade into angixoxela yona. Angakakhulumi naye kahle. Wathi yazi wathi mawungena sonke sasiminyile sithe sithi umuntu ozosibulalela i-crowd. Angaboni lo muntu lo wabani. Uthi yena mina angisho into esho yimini. Into esho uNdade uthi yazi wathi uthi first track. Uthi yathi crowd. Wathi second track. Wathi third track uthi say relax asadesha. Sahamba. Bese balindile ukuthi afuna ukukhishwa wabhede. Angazi amoshe kakhulu. That's when I met umzwezwe. That's when I met uNdade. And then the rest is history. I'm not someone who I don't regard myself as a celebrity. I regard myself as umuntu wabantu. That's why I always call myself Inceku. Yeah. Bona if ukhuluma ngama opportunities, there's this guy, I read a book, I forgot the title. Uthi lo mjida, if you don't put yourself out there, you will never be recognized regardless of the potential you have. Right. Okusho kona ukuthi i-potential ubazi ukuthi unayo. But ubunganayo i-connection. Exactly. But because uyazazi ukuthi lento uyayenza,